Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu guys for clicking to Mkosi Nophili. Ngiyabonga kakhulu for your love and support. Please kindly continue subscribing, liking and sharing. Nokubuka ama ads njalo kuyasiza kakhulu si channel. So yeah menu guys, kule video ke sizothanda ukuthi sikhulume ngomsakazo Ukhozi FM ukuthiwa uSiyamhlongo ke guys. Sibona lapha na kune video yakhe etrendayo engathi ke allegedly, okay? It is alleged, of course. Ngazisangena enkingeni ke kule video kuyaxatshana phana kuyaliwa you guys kuthiwa ke uSiyamhlongo nesoka lakhe allegedly angazi you guys ke ngibona lapha na odabeni engizolithulela lona kuthiwa kusecele ikhefu uSiyamhlongo lapha lokuthi abhekene nenkinga zakhe ngoba iyatrenda leya video iyatrenda nje futhi iyatrenda. Ngizonimamelisa ukuthi ithini leyo video ngaphandle kokuba phambi kokuba siyeke odabeni lwakhe abalibhalela lapha nephephandabeni uSolezwe you guys babhalela udaba lwakhe uthuthe icela ikhefu ke emsebenzini. Asimamele leyo video quickly bese siyaphinda sibuye futhi. Angifuni ukuhamba nawe. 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 Angifuni ngiyopha njengamanje angifuni ukuhamba nawe. So ke kuthiwa ke uSiya usecele ikhefu ke lokuba nabhekane nezinkinga zakhe you guys. So nizofundela nodaba lakho lapha nalubhaliwe bathi uyicelela ikhefu ke lokuxazulula izingxaki zakhe lapha ezimkhungethe umsakazo Ukhozi FM osola ke ngokushaya limaze isinqanda make sakhe ngempela sonto ke kuvela ukuthi lo msakazi ovulele icala lokushaya ngenhloso yokulimaza wesilisa ozishaya isifuba ngokuthi uyisinqanda mathe sakhe uyicelela ikhefu lesikhashana emsebenzini ukuze abhekane nezinkinga zakhe zangasese. So lokhu kuvezwe ngonkosikazi Umoni Siyapulelo okhulumele iSABC othi abaphathi besiteshi ke boKhozi FM bathola isicelo esivela kulomsakazi ke sokuba nikezwe ikhefu lesikhashana. Abaphathi boKhozi FM bafuna ukuqinisekisa ukuthi umnumzane uSiyamhlongo ucele ukuhlaba ikhefu emsebenzini ukuze abhekane ke nodaba lwakhe. So ngalesi sikhathi ke uZama Mseleko uzobe ebambe izintambo ke ohlelweni lakhe lo msakazi lo mphakathi kubuye waveza ukuthi uyazi ke ngale video ezungeza ke ezinkundleni zokuxhumana yesigame kulisasolwa ngaso. So abaphathi nabo bayayazi le video njengamanje ke bangathanda ukunika ithuba ke lokukhuluma lolu daba ngaphakathi ngokuhambisana nezinhlelo zeSABC. Ngaphezulu kwalokho uma futhi udaba lubikiwe kwabaphethe umthetho abaphathi nabo bazolihlonipha lelo hlelo kumhlongo uvulele icala lokushaya ngenhloso yokulimaza esiteshi samaphoyisa lapha naseThekwini. Amaphoyisa aseDurban Central aphenye icala lokushaya ngenhloso yokulimaza kulandela isigameko okusolakala ke ukuthi owesilisa oneminyaka u29 ushaywe wagwazwa ngomsola amaziyo ngoAugust 31, 2024. Umgila ulimale ebusweni wabe sephuthunyiswa esibhedlela ukuze athole usizo ke lwezempilo kuconfirma ke lapha uColonel Robert Nechihunda obekhulumela amaphoyisa. Umgila ke uthe udluliseleke emaphoyiseni ubufakazi bezithombe namavideo nemininingwane yasesibhedlela njengokucela kwawo amaphoyisa. So amaphoyisa wanacela ukuba ke ngiwalethele ubufakazi bezithombe namavideo kushe ke umgilwa. Iphephandaba ke lizamile ukuxhumana noSiyamhlongo kodwa ucingo lwakhe lusavaliwe kumanje kanti nemiyalezo athunyelelwa yona ke ayiphendulwa. Udaba lukaSiyamhlongo igazi lapha ongumsakazo Ukhozi FM kuleya video kuthiwa uyena ke kuyaliwa lapha kuzwakala ke lapha ka TikTok mangiya abaningi bekhuluma ngokuthi kuthiwa ke hayi uvele ke nje uyashayana into kanjalo nje baningi ke abafana bephuma bethi uyabashaya abalimazi into kanjalo angazi because this is alleged. So yeah man, so uSiyamhlongo ke ungumsakazo Ukhozi FM ke ambona lapha ku video yenye no Sel Beyonce into kanjalo. So i-video ke yona otherwise yabona into ezinjena zathanda ukuthi zikumoshele ke emsebenzini something like that. I think ke ukushesha kwakacela ikhefu kube ngcono ke kunokuthi nje kuze kuthi hayi indoda ke thatha ikhefu at least esheshe wayicelela something like that. Athi ngisacela ukuyobhekana nezinkinga zami ngidlungise ngoba mase uyibona sebethi hayi ndoda siyabona nje kunento enje kanje nawe sicela ukuthi ukusimele kancane hayi angazi you guys udaba lokaSiyamhlongo ke lolo bengilithulela lona. Ishuvo la ka comment section angifuni ukuphawula kakhulu you guys ngoba yabona le angifuni ukuphawula kakhulu ngicela uphawule wena ka comment section
mayelana nodaba lukaSiya Mhlongo nalo kade bexabana naye lapha emotweni, angazi noma uye noma asuye. Asifuni ukuthi sivuke sasebesuyisha kuthiwe ikhuluma amanga, kuthiwe-ke uye kuleya video you guys ulwa-ke nalo weziqanda made sakhe-ke. Kuzwakala omunye ethi ulimele, omunye ethi ayibhekanani nendaba zenu. Kunama-voices nje lapha kuleya video. It's something else, okay. But anyways, angazi. Thank you so much ukuthi ubuke le video, uyilike, usubscribe, ushare ke sizobe sibonana futhi kwenye video elandelayo. Bye.